Right, ngifuna ke manje grade 12 sisuse le information njengoba bengade ngixoxela ngikungenisa le information ngifuna siyisuse from the table form into a Cartesian plane. Ngeke futhi ngilokhu ngichaza iCartesian plane nawe ukwa grade 12 uyayazi iCartesian plane manje wazi nani ukuthi isebenza kanjani. Mawungayibambanga ngalesi yasikhathi uzoyibamba manje ngoba ivela manje kuma graphs isazovela na kwi trig iCartesian plane kusetshenzwa ngayo nje. Ngeke ngithi mangiyichaza ngithi it's our playing ground la si trainer si gym si exercise khona senza amaphutha swa correct sikulungiselela ukuthi wena uyongena kwi test noma kwi exam yakho. Now ngifuna siyisusekela from a table form, a very I would call it primitive, yes, let me call it that. Indlela yendabuko yokudweba amagraph ukuthi igraph mawusufike kwiplane uplotta ama-point for every point esilibiza nge-coordinate. I-point nje libizwa nge-coordinate, i-point leli coordinate, and lisuke limelwe u-x kanye no-y. Ukuthatha kanjani lento ka-x no-y kwi-table na uvala nje kanje na x y x y. Ngicabanga ukuthi uyakubona throughout. In this instance u-x no-y wakho u-x wakho u2 ngesikhathi u-y wakho ewu5. This is a coordinate. Sizothatha lento siyoyibeka lapha ya kwi-Cartesian plane. Mase siyibekile bese sidweba igraph ukuze ubone ukuthi siyayichaza yini ukuthi ifunction noma iyini. Okay? Sesiyathatha ke. Ngithema usuka grade 12 angizukulokhu ke ngihamba ama step like ingane ya grade 8. Siyafunda when x is 2 y is 5. Bobabili ba positive. 1 2. Now x wakho ewu2 khona. When x is 2 1 2 3 4 5 and your y is 5. When x is 2 your y is 5. There is your 5. Y is 5. Now ndiyangi point. When x is 2, right? Y is 5. So that is the point. Usiyalibhala ke la eceleni ukuthi lelo point lakho liubani. Mawusulibhala eceleni your x is 2, y is 5. Right. Sibuye size kuleli. When x is 1, y is 3. When x is 1, there is 1 there. When x is 1, y is 1 2 3. So there is my 3 there. Salmon there. So siyalibhala ke futhi eceleni. When x is 1, y is 3. Right. For a start ngizowenza wonke. Kodwa normally under normal circumstances when usuka grade 12 once wathola ama dot amabili kanje kanti wena udweba igraph ye straight line usungavela uthatha iruler ulibeke phezulu kwalaba konke okunye kuzozenzakalela khona. All other dots will fall on the line. Bese leyo nto ikhumbuza esesifundile ngakho yini esesifundile ngakho na i-collinearity. Sithe for collinear ama point ame ulayini angithi okay. Size kuleli when x is not y is 1. When x is not y is 1. This is the point.
usiyalibhala ngicabanga ukuthi uyabona ukuthi nawo ayaqala zenzela ngempela ulayini when x is not y is 1 right uzela when x is minus 1 y is minus 1 nakha when x is minus 1 y is minus 1 so the point is there ngicabanga ukuthi uyawabona lama point ukuthi ayingenela wona kulayini ase ulayini vele so this one is minus 1 and minus 1 right uze lapha when x is minus 2 that one is minus 3 when x is minus 2 this one is minus 1 when x is minus 2 the other one will be minus 3 there minus 3 there there is your minus 3 when x is minus 2 your y is minus 3 there mawusuqedile ukwenza lokho thathe irula lakho ujoine ama point owabekile ngerula nanka ama point ethu ngicabanga ukuthi uyawabona wonke right nanko kuline wethu sesiwenzile nanko kuline wethu sesudwebile wonke ama point ethu akulayini cabanga ukuthi nonke niyabona ama point ethu akulayini right so this is my line and no line wenziwa yipi graph wenziwa ile graph le sesiyayibhala ke le graph lena ithini ithi f of x is equals to 2x plus 1 right that is the graph sesidwebile ke graph ziningi izinto siyifundile ngale graph I gradient u grade 12 when uyakwazi the angle between the line and the x-axis le it's an angle of inclination itholakala ngo m tan gradient right y intercept x intercepts konke lokho uyakwazi ngoba wena usu grade 12 sifuna ke ukuchaza ukuthi yini function buka ke mawuzothatha la asibuke lapha ngenhla u2 uyedwa no minus 2 uyedwa u1 uyedwa no minus 1 uyedwa u0 uyedwa uyabona ukuthi there is only one element mangikhuluma ngama element ke ngikhuluma ngeset asithi ngoba khona u0 u1 u2 minus 1 minus 3 khona uSipho uThemba uzodwa ulindiwe noNtomfuthi ayithi yabo labo bayiset sebebonke ndawonye bayiset kaX kodwa mawuthi ubuka uSipho ukuthi uhamba nobani akafani nozodwa uzodwa naye uyihambela nomunye akafani futhi noThemba naye uyihambela nomunye akafani futhi noNosipho uyihambela nomunye ofana naye nansi yake yayibona la inokuthileke la these are of the same yilobu bulilo bodwa lobu obuthandanayo kanti la nakhona futhi kodwa asibheki ke kanjalo sibheka ngeinamba inamba nophawu lwakho azifani u-2 lo waya ngenzeka kube umfana ozacile
kodwa lapha ngezansi intombazane mhlawumbe -3 ngenzeka kube intombazane enkulu. Athi siyayibona leyo nto, kodwa nemcondo. Athi siyayibona lento engizama ukuyisho. Azifani lezi namba, inamba ngayinye imesha kweyodwa. Asichaze lento khona uzoyibona. Nansi set ka x, nansi set ka y. Domain, range. Asibukeke sibone eka x. Eka x 0 1 2 -1 -2. Asibukeke eka y -3 -1 0 -1 sorry -1 1 eka y 1 3 5. Asibukeke ukuthi ubani umesha nobani. Asibuke ukuthi ubani umesha nobani. U2 umesha no5 kuphela, akekho omunye amesha naye. U1 ameshe no3, u1 ameshe no3, akekho omunye amesha naye. U0 ameshe no1, akekho omunye amesha naye. U-1 umesha no-1, u-2 ameshe no-3. Uyabona ukuthi bonke abala, ake ngithathe ngama section, bonke abafana bakwa D baneyintombi zabo noma omathandana babo eMlazi. Yabona? Bonke abafana bakwaMashu omathandana babo baseMlazi. Zonke intombi zaseMlazi omathandana bazo bakwaMashu. Athi siyayibona lento engizama ukuyisho lapha ya. Akekho wakwaMashu ophinde waba nomathandana kwaMashu. That's what the function is. You only get married to a one person, one and only one person. You only get married to a one and only one person. You only one person. You only one person. That is a function. That is a function. Ake ngithatha indlela elula yokudescribe ifunction. Mawuhluleka we-understand ngale ndlela engisho ngayo. Thatha irula lakho, mawufuna ukubona ifunction, thatha irula lakho, ulibambe kanje irula lakho. Ulmise irula lakho libe parallel to the y-axis. Anti yabona? Libe parallel to the y-axis. Thatha ipeni lakho. Sengifuna ke manje udwebe ulayini. Usebenzisa irula lakho. Nakho ulayini wami sengiyawudweba. Ngisebenzisa irula. Nanku ulayini. Umbuzo wami uthi lo layini engudwebile obovu uyithinta kangaki igraph? Lo layini engudwebile obovu o parallel to the y-axis. Ngiwudwebile. Umbuzo wami uthi uyithinta kangaki lo line graph? Uyithinta kanye. Athi yabona uthinta la kuphela, ayikho enye indawo la uphinda uthinte khona. That is a function. Uma uhluleka ukuyi-understanda kanje ifunction, uthi wena mawusuyidwebile igraph bese uthatha irula lakho ulibeke parallel to the y-axis bese udweba ulayini bese lo layini ubuka ukuthi uyithinta kangaki igraph na, right? Uma uyithinta kanye, the graph itself is a function. Kodwa lo layini mawuke wayithinta kabili noma kathathu noma kangaki igraph, that graph
is not a function. Bayayizwa abantu incazelo ka function. That is incazelo ka function. Sengifuna sisukeke manje nencazelo ka function. Sizokushiya lokhu la. Sengifuna siyokwenzani ke manje i-inverse yalo. I-inverse yalo. Athi siyayizwa lento engisho. Ngifuna siyokwenza i-inverse. Noma lokhu ngizokususa ukuze wena ubone ukuthi lapha exercise lakho ukopishiwe okanye uyayirewinda i-DVD yakho ukuze ubone ukuthi ngendlela ngichaze ngayo i-function bichazwa kanjani ukuze la ngivula ispace sokwenzani i-inverse. Kodwa bekuzongisiza mangabe ngiyishiya kanje ngicela ukuyishiya kanje ngizosebenzisa lesi space noma ngabe kuthiwa sincane kangakanani sengiyokwenza ke manje an inverse function. Right, i-inverse impendulelo noma impendukezelo asichaze nje ngolimi olula. Gqoka iskipa sakho inside out. Gqoka ibhlukwe lakho amaphakethe abe ngaphandle. Gqoka i-shirt lakho inside out. Ayuthi uyayizwa indaba ka inside out ukuthi ngichaza ukuthini? All what I mean ngichaza ukuthi ingubo oyigqokile inengaphakathi nengaphandle. Lokhu thina esithi hayi awugqokile kahle uphendukezele. Angithi uyayizwa leyo nto uphendukezele. That is the inverse. Angisho ukuthi niyangizwa. Angisho ukuthi niyangizwa. Ngifuna ningizwe kahle ingane zami mangabe sichaza i-inverse. Ngifuna ningizwe kahle mangabe sichaza i-inverse. Asithathe la nansi ingubo yethu. Nansi ingubo yethu. Ngicabanga ukuthi abantwana bayayibona. Right? Nasi iskipa sethu. Ngicabanga ukuthi negama uyalibona. Liyabona? Uyalibona igama ngisho? Nanti igama lengubo. Sengithi ke manje ngifuna i-inverse. Sengithi engubeni. Ngithi engubeni bese ngithi inside out. Asiphinde sibheke igama okade ulibona usalibona yini manje? Cha. Awusaliboni. Selingaphakathi igama okade ulibona. So mangikhuluma ke ngempendulelo noma impendukezelo noma lento esithi masikhuluma sithi thina awugqokile kahle uphendukezele. That is an inverse. Niyangizwa ingane zami? Hayibo. Uthisha uthini? Uyenza kanjani ke impendulelo noma impendukezelo kwa mathematics? Uyenza kanjena ke impendulelo noma impendukezelo kwa mathematics. Nakho okunikeziwe. Asikubhale kube nje. Ngenye indlela wena unikezwe bani? Y is equal to 2x plus 1. Nansi into inikeziwe. Iyona thina esifuna ukuyiphendulela. Anti yabo ungadidwa ke ilento le ama notations lawa bangasebenzisa noma yini. Draw the graph of g of x bangasho noma yini. Okubalulekile lokho ngapha kwa right kwe equation yakho. Okay? Senza impendulelo. Impendulelo ingane zami ukuthatha okungaphakathi ukwenze kube ngaphandle. Ukuthatha okungaphakathi ukwenze okungaphandle. Kuthi okungaphandle ukwenze kube ngaphakathi. Ngenye indlela nansi impendulelo 2y plus 1. Uyayibona impendulelo? Nanso-ke impendulelo. Mase siqhubeka lapha yana ke ngane yami. Mase siqhubeka la. Bese kuthiwa
wena wazi njalo into ethi y mawuzodweba igraph njalo wena wazi into ethi y lapha ke wenza kanjani ukuthi kube y wenza kanjena ke ngani yami wenza kanje thatha u1 ubuyise ngapha ngenye indlela uzoba no 2y equals to x minus 1 ngoba lo 1 usubuyise ngapha siyavumelana bese ufika la udivide ngo2 uphinde nala udivide ngo2 so lo 2 bese uyafa wena bese usala nento enje y is equals to x minus 1 all over 2 nanso impendulelo batwana nanso impendulelo zingane zami nansi into esesizoyidweba manje le nansi into esizoyidweba sifuna ukubona ukuthi njengoba ioriginal kade ifunction ngabe nempendulelo izoba ifunction yini bayangizwa abantu ukuthi ngithini kubona ngabe impendulelo izoba ifunction yini asiqale ke sichaze impendulelo firstly ngempendulelo you interchange the values of x or the place values of x and y angiphinde ngithi kuwe you interchange the place values of x and y la kade kuno x khona ufaka y la kade kuno y khona ufaka x sengikwenzile ke lokho mase ngiqedile ukwenza lokho bese ngiphinde ngibhala le equation ke manje in the form of y equals to iphuma iba yile ayisebona sengiyasuka ke ngiyayithatha le yanto ngizokwenza itable yayo la we interchange as interchange right nakho njalo la isisuka khona sisuka manje kwi-inverse sifuna ukuyibona nayo i-inverse ukuthi seyiyona yini function okay sesiyasuka ke nansi ke manje igraph esiyenzayo sithi angithi uyabona ukuthi sithe impendulelo angithi la ebekade khona u-x sifaka u-y la kukhona u-y sifaka u-x angithi uyabona sesenze njani u-y usengaphezulu manje u-x usengezansi ngenye indlela lama values ekade siwanikeza u-x sesiwanikeza u-y sesifuna ukusebenzisa wona ukuproducer akabani aka-x asibukeke uma u-y ewu2 uma u-y ewu2 ungizwe kahle uma u-y ewu2 ngenye indlela ilokho esizokwenza ngithi sithi thina u-y u2 equals to x minus 1 over 2 cross multiply 4 is equals to x minus 1 x is equal to 5 yabona x is equal to 5 sesihamba ke siyabhala ngesikhathi u-y ewu2 u-x yena ubani u5 siphinde siqale phansi sesithini manje ngesikhathi u-y ewu1 ngesikhathi u-y ewu1 cross multiply 2 is equal to x minus 1 so x is equal to 3 ngesikhathi u-y ewu1 u-x ubani u3 siqhubeke ngesikhathi u-y ewu0 ngesikhathi u-y ewubani ke manje u-y u0 cross multiply 0 is equal to x minus 1 so x is equal to 1 ngesikhathi u-y ewu0 u-x ubani u1 siphinde siqhubeke siya substitute endaweni ka-y bakithi
hayi endaweni ka x. Ekuqaleni bese substitute endaweni ka x. Endaweni ka y si substitute abani manje -1 so goes this way. -2 is equal to x minus 1, so x is equal to -1. Endaweni ka -1 y x naye -1. Endaweni ka y sifake -2 la, sifake -2 cross multiply. -4 is equal to x minus 1, so x is equal to -3. So x is -3. Sesiyahamba ke siyofaka futhi kuphi ke manje, siyofaka kulawa elemental sets. Athi yakhumbula ama elemental sets ethu. Manje sino y esushadisa no x. Ku y wethu khona -2 -1 0 1 2. Ngesikhathi ku2 khona u5 3 1 -1 and -3. Asibuke ukuthi ihamba kanjani. Ngesikhathi ku2 u5, ngesikhathi ku1 u3, ngesikhathi ku0 u1, ngesikhathi ku-1 u-1, ngesikhathi ku-2 u-3. Ngicabanga ukuthi uyayibona futhi lento ukuthi intombi zaseMlazi indaba yani kuthiwa nithi yini konje, nithi yini, omakhwapheni. Azinabo omakhwapheni, zihlala eMlazi zona kodwa zinomathandana bazo kwamasho, and nga1. Lezi intombi ayiqomile nga2, lezi intombi ayithandani nga2, kanjalo. Lento mawuyibuka, one element of y meshes only to one element of x. Sesithatha lento ke siyoyifaka la sibone ukuthi iba ifunction le 1:1 ifunction. Sesifuna ukubona ke manje ukuthi mase siyidwebile kwenzeka kanjani. When y is -2, right? When y is -2 la, y is -2, x is also -3 there. Usiyalibhala nalo leli point. Y is x is -3 is to y is -2. Yileli point leli. Siqhubeke lapho, nanku -3 wakho lapha phezulu. Siqhubeke lapho. When x is -1, y is -1, bese zizobanga la as original neze inverse. When x is -1, y also is -1. There is the point. When x is, y is not, when y is not, x is 1. There. Siyalibhala nayo. When x is 1, y is not. When y is 1, x is 3. Y is 1, x is 3. There. When x is 3, y is 1. Mase sibhala correct. Kodwa masakubuka la siqala ukufunda ngo y sikuse ku x.
when x or y is 2, x is 5, y is 2, 3, 4, 4, 5. There is my 5. There. Bese uyalibhala futhi nalo. X is 5, y is 3. Y is 2. Right. Busu uthathe irula lakho. Thathe irula lakho. Uhamba udwebe lo line. Ngicela sucisheke lo wayawa seqaleni besiteste ngawo ukuthi kuyi function yini. Athi yabona ngoba uzosiphazamisa sucishe. Sucishe. Right, sesithathe irula lethu. Sithathe irula. Sambe siyojoyina lama point wonke. Nanka ama point ethu wonke. Bese siyawadweba njengokusho kombhalo. Right? Bese siyabeka bese sithi yiphi ke le ngoba le ileya le ilena ethi f of x is equals to x minus 1 all over 2. Right, asibuke 1:1 nale yaseqaleni bi 1:1 sathi function. Sengifuna sitesteke futhi the other way round. Sitesta uorange njalo. Thatha irula lakho indlela enye yokutesta. Thatha irula lakho ulibeke, ungalibeka noma ikuphi, ungalibeka ngisho la. Kodwa nje inqobo malibe parallel irula lakho to the y axis njengoba ubona. Mase li parallel to the y axis, you then draw a line parallel to the y-axis. Sengiyawudweba ku line wami which is parallel to the x-axis. Umbuzo wami ke usuzothi lo line engiqeda ukudweba lo mangibuka orange uthinta kangaki, hayi ukuthi uthinta kuphi, uthinta kangaki, uthinta kanye la kuphela. Therefore, the orange is a function and the original is a function. So, a straight line, ngani a straight line graph kanye ne inverse yakhona bobabili beama function. Why? Because for every element of x meshes to one element of y. Or, for the inverse, for every element of y meshes to only one element of x in the other set. Or, the vertical line drawn parallel to the y-axis touches these lines once and one only. And then, therefore, the inverse of a straight line is a function. The inverse of a straight line is a function. Nansoke sesichazileke ukuthi function yini ne inverse yini. Kukhona ke la ukuzohamba kuhambe khona uthi mawudweba igraph usuthi wena uyatesta usebenzisa straight line. Straight line uyithinte kabili noma i-element eyodwa ishade nababili sisesithenjini. Uzokubona ke ngizokwenzela lokho. Isisesithenjini bese kungabi yona ke function. Hlobo bese kungabi yona ifunction. Athi niyayizwa into engishoyo? Right. Ngicabanga ukuthi ke the function seniyayazi ukuthi function yini. I-function it's only when one element of a set matches to only one element of another set in both
the function and its inverse, particularly in this case, the straight line as a function. Manje sesiyahamba sizoyokwenza iparabola. Sifuna ukuyibona nayo ukuthi i-function na.